Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda isithembu izingane zesithembu umndeni wakamseleko. Wait guys, niyabona yini ukuthi lapha eMzumbe kwaMseleko yabo kufana nalezi incwadi esifundayo zesiZulu. Ukubone lezi incwadi ofunda uthi kodwa izinto ezinje zake zenzeka yini lezi incwadi obufunda ngalemndeni khona la encwadini kodwa ubuyikhanda ekhanda kaMseleko ba umphakathi wonke bayilokishi lonke because izigaxa zonke yabo lezi zinto uthi azenzeki because ufunda phansi mhlambe bekuyisolezwe ilanga iDaily Sun or iliphi iphepha nawe uthi hayibo le ndaba ayikho ukhona konke lapha kaMseleko izigaxa zabo bonke omakhelwane kukhona konke lapha ngibuka manje kuningi we guys kuningi ngisazongixoxela enye into ke ivoice yami ngicela ingangijaji ade ngine-flow nakho ke sizophendula lo mbuzo olobubuya uDumo. Mina ngizokuphendula into eshiwo ke umkhulu kaSibindi. Njengoba uSibindi sehambe wayolobola enye ingane la ku social media ke sekugcwele ukuthi hayibo na umlando uziphinda. Kushiwo lani ke lokho kushiwo ukuthina uMacele benoMayeni. uMayeni ofike kuqala empilweni ngababomseleko kodwa uMseleko wagcina seshada uMacele. La ku social media kwasekuba khona bathi no uMayeni wayengekho. Abangafuni ukuyikhola le ndaba ukuthi ubaba uMseleko waqala wakhuluma noMayeni ngeposition kamamkhulu waphinde waya na kwifamily yakaMayeni. Lena yokuthi uyile kwifamily yakaMayeni sikuthathaphi izwa lamazwi ke ngizokuchazela. Ubaba kaMayeni okumkhulu kaMseleko uthi uMseleko wabuya. Izinto engishoyo si-underline igama lokuthi wabuya sekukhona uMacele. Ukubuya kusho ukuthi lo muntu uke wambona before useyabuya futhi sekuwokwesibili. Ukubuya yinto isiyenzeka okwesibili noma isiyenzeka okwesithathu. Ifana nani lento yabo ibhasi kwabahlala emakhaya naselokishini ikhona ibhasi ezokhuphuka iye phezulu ngo-11 ngo-12 iyabuya. Lo oyibonile ikhuphuka mase ibona ngo-12 uzothi ibhasi sibuyile. Ubaba ke kaMayeni uthi uMseleko wabuya sekukhona uMacele lokho futhi kwabanzima kakhulu. Kukhona abangafuni ukuyivuma le ndaba. Ngiya-understand ke kodwa ngoba the more sikhuluma ngokuthi uMayeni wayezoba umamkhulu osikulandela njengoba kuxoxwa la ku-TV show kuba nento yokuthi ngathi uMacele akasahlonipheki. Kanti yona le ndaba yokuthi uMayeni ufike kuqala nokuthi iposition yakhe kanjani ixoxwe uyena uMseleko. Lena ke iyaMayeni inobufakazi ngomnikazi wayo indaba okuMseleko. Iphinde ibe nobufakazi ngobani ngubaba kaMayeni othi phela uMseleko wabuya. Futhi ebekhuluma ngani ngokuthi bahlangane nini uMayeni noMseleko. Wakhuluma futhi nokuthi isikhathi abuye ngaso yisiphi. Ngeke ke usho kumuntu ongakazi umbone uqala ukumbona uthi hawu usubuyile. Uthi umuntu ubuyile loyo because so umbona okwesibili okwesithathu. Nansi ke futhi mase kuba yileya original number 2. Besikholwa ke we guys ukuthi bebesik assume ukuthi uoriginal number 2 kungaba uMaKay. Kwase kufika ke into eyenza ukusishintshe lokho ukuthi uMakhumalo makuvela ukuthi uMayeni umazi kanjani kwam-offenda lokho. Saxawa ukuthi ke manje kum-offenda kanjani if yena noMseleko bavumelene ngokuthi uyamlobola because umlobolile ngokwabanye ku-TV show. Mina angilitholi iqiniso la. Uma
umseleki walobola uMakhumalo wahlala eMzumbe cell number 2, wahlala futhi ngokufihleka ukuthi-ke ungaphambi kwaMayeni. Why uMakhumalo izom-offenda indaba yokuthi uMayeni umazi kanjani? Because iqiniso lakhe leli nomseleki nesivumelane abasenzile isiyashintsha-ke le ndaba. Before kuvela ukuthi uMayeni athi uMakhumalo umazi kanjani, besicabanga besiku-assume ukuthi uMakhumalo kungenzeka ukuthi ungaphambili kaMayeni because unkosikazi abe-close naye ubengaphambi kwaMayeni. Sekushintsha ini, uMakhumalo akakwazi benomseleki bethi bamfihlela uMayeni, or akazi kube i-conversation evulelekile ukuthi uMakhumalo useMzumbe because esewunkosikazi already. If uMayeni ufika vele uMakhumalo uhleli eMzumbe kufihliwe ukuthi unkosikazi, bengamele uMakhumalo ngabe reactor ngale ndlela reactor ngayo because uyazi ukuthi isimo abasenza nomseleki esokuthi bona banesivumelwano sokuthi uselotsholiwe njengoba esemzumbe kodwa uMayeni ongazi. Also kungenzeka yini ukuthi-ke manje unkosikazi ukhona and sihambisa phela ngale ukuthi sifuna u-original number 2 or original number 3 phakathi kwaMakhumalo noMayeni. Uma kuwukuthi-ke sekwenzekile uMakhumalo khona umseleki uthi kuMayeni akamchazelile indaba kaMakhumalo, umseleki akaze nje abe nokusola ukuthi mhlambe uMayeni ukhuluma kanjani noMakhumalo, alungiseke leyo nto if ubengeqiniso. Siyadlula-ke because kule ndaba sizokhuluma ngomlando okuthi uyaziphinda, sizophendula futhi lo mbuzo ukuthi sikwazelaphi igama elithi wabuya.